Sawubona baba. Ukunjani mntanami, right? Ngiyaphila wena unjani? Ngi-right nami. Yini u-right emoyeni? Kahle kahle baba angikho right. Yini kwenzakalani? Kunento ekumele uyazi baba ngoma. Into okumele ngiyazi? Bisiyenzeke nje eminyakeni eminingi kakhulu. Hawu, yini yona leyo? Beyifihlwe sonke lesikhathi, ngingayazi. Baba ngiyazi ukuthi uma uyamthanda. Kodwa into engizokutshela yona manje ngicela ukuthi ungikholwe. Hhayi, yabona mntanami, mina nonyoko si-right, siphila nje impilo e-right kabi. Yabona, ungasifike nje ney'nkinga emshadweni wethu, ngiyacela bandla. Ngiyazi baba ukuthi uyamthanda uma, ngiyazi futhi ukuthi aninazo iy'nkinga. Nami angizile ngey'nkinga kodwa kumele wazi. Yini le yimfihlo engaka mina engingayazi? Wena ubuyazi benithule sonke lesikhathi uthule ungibuka. Yini le? Baba, ngiyazi ukuthi kade ungasebenzi. Ngiyazi ukuthi umsebenzi usuze wawuthola and ekutholeni kwakho umsebenzi umanje kunezinto azenzayo lapha ekhaya. Manje noma wakho benihleli nikhuluma ngaleyo nto ukuthi mina bengingasebenzi bengihleli ekhaya. Cha baba. Yini boy? Uma bedayisa ngomzimba. Ini? Angizwanga. Uma udayise ngomzimba wazi wangidayisisa nami. Kuqale nini lokho ngoba phela uma wakho mina ngihlezi ngimshiye endlini mengimfonela ngesikhathi engimthola ngaso ngikwazi ukumthola ocingweni. Kuqale nini konke lokho? Kwaqala eminyakeni ewu-6 edlule baba. Hhayi, akana mntanami lokho okushoyo ngathi nje ufuna ukusiqhatha noma wakho sihlukane nje ngoba manje nawe shuthi sonke lesikhathi nawe bowuthuli. Anginiqhathi baba, anginiqhathi ngiyacela ukuthi ungilalele. Ngiyakucela baba ngicela ukuthi ungizwe. Mntanami, uyakuthanda ubaba yaso. Baba. So konke okuphatha kambi kuyafika kumina kuyangenelele enhlizweni yami. So yabona indlela okhuluma ngayo angikwazi ukuthi uqonde ukuthini ngoma wakho. Yazi uma wakho ukukhulisile wakunakekele kodwa uma usuzumqambela amanga ngale ndlela ngazi ukuthini kumina. Ngicela ukuthi uboke umhlalise phansi ngelinye ilanga baba, umhlalise phansi umbuze kahle iqiniso. Uma ubengenisa amadoda lapha endlini ayinhlobonhlobo ewashintshashintsha. Mangabe mina ngilithola iqiniso ngiyabe ngifisa ukukutshela baba kodwa nami angiphoqa ukuthi ngigcine le mfihlo le nami bese angifaka ey'ntweni zakhe. Emzini wami bongena amadoda. Kunjalo baba. Yema, yazi uma ususho njalo khona olunye usuku kukhona insizwa engagijana naye emnyango. Ngayibuza ukuthi ibizofunani le nsizwa kwathiwa hhayi ibizocela ukupaka imoto la ekhaya. Baba kwakuyiwona uyena omunye wamadoda lawo owayefike lapha ekhaya. Indaba wangifihlela sonke lesikhathi nawe uthule ngibuka ngisilima mina ngithanda uma wakho mina kanti indaba vele. Bengazi nami ukuthi ngizoyisho kanjani lento baba kodwa namhlanje ngiyaqina ngiqina isibindi ngenza konke okusemandleni ukuthi ngikutshele lento le. Kodwa nawe baba ngicela bandla ukuthi wehlise umoya ukhulume naye uma. Uyazi kwakumele ngabe lento wangitshela ikhala lento. Ungazongitshela manje. Ziningi kabi izinto esingiy'planile ngoma wakho. Amabhizinisi ami ngiwabhalise ngayo zonke iy'nto zami sey'hleli kuyena. Manje ngiyazi baba ukuthi kunzima. Kodwa uma wangitshela ukuthi imali le ebesiyisebenzela mina naye iyona imali eyosisiza mhlazane wena washiya. Oh, shuthi wena bongihambanga kwawena ngikubiza shuthi kwawena uyona ingane yakho kwawena. Cha baba ngiyona ingane yakho baba. Uyona ingane yami nawe. Kwawena shuthi uzalwa amanye wanamadoda. Shuthi kwawena baba kulona iqiniso leyo ngiyakucela. Awuyona ingane yami sokungicacele bawo.
Sokungicacela ukuthi wena nje leli kuthiwa uyingane yami, uyingane yami, uyingane yami, ingane yami, ungaphinde ungifone ebucina emzini wami ufike uqoqe impahla zakho. Baba ngiyacela baba, ngicela ngcono ukhulume uhambe uyokhuluma noma hayi iqiniso uzokutshela uma hayi iqiniso lonke. Ngiyona ingane yakho baba, ngiyakucela. Baba. Save leli